Ngubingelele lapha ngamukele Mbule emakhaya ukuthi manzome ukuthola khona indaba ezifika ngesikhathi. Mbule emakhaya isikhathi mase kanje ngithole indaba zokuthi bekuwumuntu yodwa ngesikhathi uAnder Msweli ehambisana neSiboniso uDuma okungqongqoshe kwezokuthutha la KwaZulu-Natal. Uzokhumbula ngempela ukuthi ngevele endlule kube khona ingozi enyethisa igazi evelile lapha eMatigulu. Lapho gcina uholela ukuthi abantu abalingisela ko-5 ngempela besweleke emhlabeni. Namhlanje bekuwusuku lokuthi bofihla. Angempela-ke ube khona yena ubaba uAnder Msweli ehambisana nobaba uSiboniso Duma. Bukele emakhaya-ke nathi Africa my continent, Africa my home, say Africa South Africa, KwaZulu, iLembe district, Sendwedwe. La kwehle khona umshophi yakhumbula ingozi ehle kwe-N2 eMatigulu. La kubhubhe khona abantu cishe abayisihlanu. Namhlanje usuku isonto namhlanje sizophelezela bona le ndawo yaseNdwedwe. Sokuthatha ama visuals sikubeka. Buhlungu yankenketha umgwaqo suphenduke inkemba elikhali esikanxa zonke futhi sika lona oyisebenzayo. Yilelo nje ngingalisho South Africa ukuthi ke angazi ukuthi ngizothini ngendaba yomgwaqo kodwa indlela esuyingozi ngakhona ayi liyabhubha futhi libhubha nommeli. I thank you. Ukuthi imbokodo kamagayisa kuyinyanga yayo iyayithwale umuntu for 9 months bese iyaplan ukuthi uyokwenza u1 enza u2 enza u3 kodwa uNkulunkulu uyaveza ukuthi usuke mase lo muntu eseyihlula engakafiki nje sibelethweni sakhe abese yambusisa amnikeza ijeni induku ishaya imviki ke bazalwane kwenzeke njalo nalekhaya. Siyawufisa ukuthi uhulumeni umsebenzi wakhe usuke ezozama nje ukuthi aduduze. Siyafisa ngiduduzeke. Siyafisa nazi ukuthi lokhu kwephela isizwe sonke lokhu kwaziwa lonke indawo. Ihlale baxoxela abafundisi engisuke ngihamba nabo ukuthi udaba olubanzima kakhulu emndenini bese siyobika lo daba olusuke lenzeke emgaqweni. Umuntu bese befika emoshwane bebona abathandiweyo babo. Umuntu uyazibuza ukuthi usibalana ubuzwa kangakanani ubuhlungu engathi itruck ingena phezu kwakhe. Leyo nto yiba umuzwa engazi ukuthi ungafisa ngathi bongambamba umlifte. Yangishaka kanjalo ngeke ngisho abafundisi ukuthi ngangithi nje uma ngisebenze kahle emhlabeni ngathola ithuba ngiyawufike ngimbuze uNkulunkulu ukuthi okwenzakaleni ngomndeni wakaDuma uthathe wonke ngosuku olulodwa. Kwakuyilesasikhathi ke nami ngibalisi uyazi ungawuzi ngithi bazalwane sengadlula kulo daba. Sengiyazi ukuthi uNkulunkulu efuna ngime endwedwe. Ngithi noma bengadlaba u5 kodwa ukhona uNkulunkulu. Uma kufika ivumbuvumu uNkulunkulu ngamdeli. Uma isimo sesishubile nathi kodwa uNkulunkulu ukuthi ukhona.
Mfowethu akuningi yokuqala ngo-August ngonyaka odlule i-trend abantu bomndeni akusezona iy'ngozi lezi bekuthiwa siyayi-attend u-one lo. Number two, ngokujwayelekile i-MEC mayifika lezi iy'ngozi zimhlasele kwi-space ka-100 days emva kwalokho bese zithi ukuxenga. Njengamanje wena usefinele emnyama ungcwaba imndeni makuwu-5 nje umndeni. Number one. Number two, ukuthi lezi iy'ngozi azisididile kade zisibambile. Elakho nje uqinisekisa abantu abasemgwaqweni ngoba ibona abazosilekelela ukuthi kungenzeki nesimo lesi. Sibonga kakhulu Nongalo, kuyiqiniso elingaphika nokushoyo ukuthi kubuhlungu kakhulu ukuthi imindeni uhambe inhloko, uhambe indodakazi yakhona kade isebenza, kuhambe ney'ngane. Yabo namhlanje usizi lakhona lakamthiya nakantuli omdala nawo bonke uzalwe ngo-1981, abanye-ke o-1990. Uyakubona-ke lokho ukuthi abantu akusenethemba elingakanani. Ibuhlungu isithuko lo isho Nongalo ukuthi kwaba khona igephu encane sathi ukuphefumula. Siyamfisa noNkulunkulu angenelele lesimo sethu, kodwa abantu efuna sibangenelele o-drive ngoba kufanele sikusho siqaphelise la ohlelweni lakho ukuthi iqiniso ukuthi abantu baka-reckless emgaqweni. Kuyiqiniso ukuthi kunabantu othola ngoba uzobheka ley'ngozi ngokujwayele ziqala ngoLwesihlanu seziyoma ngeSonto. Exactly. Lokho kukutshela ukuthi abantu basuke beye emaceceni, abantu basuke beye emcimbini, babuye late, bangabe sabekezelelana. Kuba buhlungu kakhulu mekhona imoto enkulu ivele bafake ngaphansi balimale bonke. Siyafisa abantu bakithi bakuqaphele ukuthi hey, ukudriver ungenani uma ungakwazi ukuhlala ekhaya, kodwa uma usemgaqweni ukhumbule ukuthi awudrive imoto yakho yodwa, engaphambili eseceleni nengemva kwakho, zonke leyo moto ziwumsebenzi wakho. Siyabonga kakhulu Mthombe mfowethu, i-weekend in weekend out siyaqola ukuthi abantu bathi asenzela uNkulunkulu usibekele lokho. Siyabonga kakhulu. Thank you. Thank you. Waqonda kakhulu Nongalo namhlanje.